Hi there, Sanmunani Muleni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Fred Sunny, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu ile bullying ukukhulunywa ngayo umayini nomsebenzi wakhe. Because umayini angithi abaningi abamkholwa. Season 8 losikhuluma ngayo episode yayizolo yenze abaningi bakholelwa ukuthi emsebenzini umayini uyena orong. Because umayena umkholwa-ke asikho kumakhumalo senakumacele noma ngwabe naye siye lento-ke le esicabangayo ukuthi yenzeka siyakhe ibe isithombe esiphilayo. uMakhumalo uthola ithuba elisha empilweni yakhe angikho sure ngonyaka kodwa ngizokhumbula ujoyina i-Real Housewives of Durban. uMakhumalo ungena kule TV show kanye namanye amakhosikazi obanyusisa abanye odade abawosomabhizinisi njengaye because bazosikhombisa ngempilo yabo. Before uMakhumalo angene kwi-show already social media uyakhuluma ukuthi akaqualify ungena lana because unendlu eyelo eMzumbe. But o-producer bale production team i-RSOD ibone uMakhumalo is a-qualifier, yabona uMakhumalo elidinga leli thuba. But uMakhumalo because umazi kuthando nesithembu kulaba abakhuluma ku-social media, then omunye walaba bathi akaqualify. Ngesikhathi-ke yanda le conversation ku-social media ukuthi why uMakhumalo aya kwi-RSOD ebe ehlala laphayana eMzumbe, like wenzani yini azoyiletha kwitafula le-RSOD uMakhumalo, because uMakhumalo ushayina ume namakhosikazi akamsele kuphela. Ipost yokuqala leyo angithi sikhuluma ngale bullying ongayikholwa ukuthi-ke sikhuluma ngento kanjani. Ipost yokuqala, okay, ipost yokuqala imbono yabantu. Second person wenza futhi ipost efanayo. uMakhumalo akakwazi ukufika laphayana because even ifashion ya ku-RSOD ayifani yaseMzumbe, yena nje farm girl angithi. Post yesibili, post yesithathu, post yesibili, ipost yesine, yesihlanu, azabe u-10. Angithi uMakhumalo-ke naye une-access ku-social media. Ngesikhathi ayibona lento yokuqala mhlawumbe uzothi eyi vele ngiya kwi-RSOD abantu bazokhuluma because ishow ezobuka abantu. Angithi lo Makhumalo lo osuchazwa abantu ku-social media ingenxa yani i-TV show abamazi kuyona uthando nesithembu. But kwi-RSOD uyoba uMakhumalo omusha manje ozivezela elinye iside lakhe, ngoba naye wathi mayengena lapha ku-RSOD sizobona ukuthi kunempilo ngaphandle kwesithembu or kunezinye izinto ezenzakalayo empilweni yakhe ezingahlobene nesithembu nomakhosikazi akamseleku. Lana sobe siza ama-conversations are different because sobona uMakhumalo as a businesswoman or uMakhumalo iside lakhe nje nama-friendships akuwona her friends. Kodwa makulobu kuqhubeka ku-social media kuqhubeka kuba negative, kube ukuthi nje onke ama-post avela ku-social media ekhuluma ngoMakhumalo abamazi kuthando nesithembu abantu abanegative kuphela, abantu abambuka ngokum-undermine, sekuqala-ke kuba i-bullying. Kwenzeka kanjani-ke kube i-bullying? Ile ndlela asezizwa ngayo ebona lama post. Ngithi kusama-post, kusama-video, kusa-social media nje abantu beyikhulumela, useyafika kwi-RSOD. Kwi-RSOD uyafika uMakhumalo uzo-introduce as uMakhumalo Mseleku oshade noMseleku. Iyaphinda futhi iyafika lento, ifika nani? Owakho uthando nesithembu. Sekuyilo Makhumalo obukeka kanjalo angithi, sekunalawo ma-comment lawo, sekunokuthi akaqualify ukuhlala kule ndawo because kune-drama eyenzeka kuthando nesithembu nezinto ezenziwa ubaba uMseleku esezenza ukuthi abantu uma bebuka uMakhumalo bembuke ngalelo so lokuthi uhusband wakho lo angithi. Yilento-ke eyenzeka kumayini emsebenzini because ubaba uMseleku uyichaze kanjalo ukuthi-ke abantu laba ababuke umayini ku-TV. Ngesikhathi umayini eba ney'nkinga ezivezwa i-TV show uthando nesithembu, mhlawumbe nje isibonelo nayo indaba kaMpumelelo, and kuney'ndaba kaMpumelelo sekunabazukulu, and uma ngibheka mina leyanto into personal because
yinto esihlanganisa eminye imindeni. Mayeni mase ufika emsebenzini kube khona umuntu othi cha uyehluleka because ingane yakho yenza kanje usuku lokuqala. Ngosuku lwesithathu aphinde futhi omunye bamhleba ngalento, yo ile ngane yakhe enjani enjani. Angithi lezi zinto ziya kuphi, ziya enhlizweni koyilalele. Ngithe ngizothatha le example yakwi-RSOD because into le engangiyidifenda ngiyibuka futhi yenzeka ku-social media ngathi mina kodwa unikezwe ithuba. Iphutha laba kuphi-ke kwi-production team yakwi-RSOD yavele yathatha uMakhumalo yamboza because yavele yenza uMakhumalo waba absent ekhona kwi-show. Wagcina sengathi aka-click nalabantu ahleli nabo, akayazi into azoyikhuluma, uyabesaba. Kwaba yilokho ukuthi manje sekunzima ukuthi sithi awukwenzakaleni kuMakhumalo, why bengamnikezanga ithuba. But ama-comment awayewathola ephindelela ingakaqali i-show onke ayi-negative, unendlela azozizwa ngawo. Yilana-ke sekuthi uMakhumalo akasekho kuthandwe nesithembu, but izinto ezenzeka kuthandwe nesithembu seziyamlandela manje because sekukhona iy'tulo sekuthiwa akangahlali la because uMakhumalo wakuthandwe nesithembu. Yile nto-ke bebeyichaza ukuthi emsebenzini kaMayeni usehambe wanenkinga because bamenza azizwe ngale ndlela. Why? Abantu asebene-access kumshado wakhe ngenxa ye-TV show. Uma kuwukuthi umuntu lo oviwa ukuthi unkosikazi okuyisithembu, unkosikazi one-low self-esteem, mase kuba umuntu lo ozoyikhuluma emsebenzini etafuleni athi awu kodwa nje sungazokhetha isithembu, leyo nto umuntu oyiphilayo uzogcina eseyizwa kabuhlungu. Ilapho-ke i-bullying. But unenkinga-ke wena uvele uvale ngapha ka-left ulalele ngapha ka-right because ukhulunywa nguMayeni, and uMayeni lo osumlandela nge-storyline sakho TV show ubona ukuthi yena akazweli. Le nto eyenzeka kuMakhumalo kwi-RSOD kukhomentwa wayebhulishwa emsebenzini because ngale wayesethole elinye ithuba, but abantu ngokumazi ukuthandelwa isithembu bambona engakhwalify ukuyohlala kwi-RSOD or abe yi-cast member or asebenze nabanye because bathi i-lifestyle yakhe ayikhwalify leya TV show. Asesithi kodwa o-producer bale TV show bambone equalify. Uma ubona ukuthi ngiqaba amanga-ke kule nto wazi wayiphendula uMakhumalo wathi asiqalanga savuka saphumelela khona la saqala khona sagcina sesilaphaya. Manje mina ngifuna ukubuza ngawe-ke, uyakhona ukuthi uMakhumalo wabhulishwa noma ubona ukuthi wayekudeserva lokho wayekuthola kwi-RSOD? Angikhulumi lana esekhona, ngikhuluma esaya khona. Ngoba esaya khona ila sasithole khona kuma-reports online ukuthi uMakhumalo ujoyine i-RSOD. Bathi abanye hayibo laphayana uzokhompisa kanjani nabanye because sekuyindawo ehlukile, i-TV show ehlukile. Yona leli thuba uthole kanjani? Asesithena awekuyibuke ngebhizinisi. Unama-followers amangakanani? Noma kunjalo abanye bathi phela akakwazi ukubhalansa ngama-followers kuphela. Laphayana fanele ubhalanse ngobukhazi. Bamgxeka abantu, bamgxeka. Le ndlela-ke azizwa ngayo ezenze amavidiyo ephendula. Also abafike kwi-RSOD bamphatha ngenye indlela because bemazi njengalo Makhumalo. Ileyo-ke i-bullying. Ngoba manje i-bullying aku-decide mina ukuthi wena uzizwa kanjani. Uwe engikhuluma nawe engisho kuwe izinto mase uyasho ukuthi le nto le ayimnandi. Into efanayo-ke le ukuthi uMayeni unama-challenges kuthandwe nesithembu, but emsebenzini usese-ofisini kahulumeni. Ngesikhathi ese-ofisini enza umsebenzi kube khona lo bembelesela ngokuthi hayibo umseleki unibizela ukuzonukhombisa i-girlfriend. Asho Monday. Aphinde futhi Tuesday umuntu omunye ahlangane naye hayibo kanti nihlala phansi nikhonjiswe nitshelwe ukuthi kune-girlfriend, kunesancinza, inganekwane yini leni iphilayo. Kuze kube yinsuku eziwu-5. Ngesikhathi-ke isimphatha kabi lento beyiphindaphinda iseyi-bullying-ke. Yile nto leyo kufanele ukuthi nawe uyifundise ingane yakho. Uyitshele ukuthi umuntu uma ekhuluma into ongayithandi umtshele ukuthi awuyithandi. Ungafuni wena ukuthi yeyi uyakudeserve, akekho umuntu odeserve i-bullying.
ngebhadi baku-TV show eyenza ukuthi abantu bebe ne-access kumakhona ey'mpilo zabo, yingakho bekhuluma ngabo. Yingakho nomunye ubenza ama-comments emsebenzini ngoba bekuyinto abeyibuka laphaya kuThandwa Nesithembu. Bye.